Welcome back. You are still watching the Next Billionaire Business Show, proudly brought to you by Umlando Creatives on 1KZN, Channel 261. Before the break, we were having a pretty great chat with Mama Bongegile, who was telling us the backstory of how she got into the business that she's in right now. We're just going to continue and just touch base with her on how some of the challenges that she faces in her business. So, Mami, any sort of challenges that you've been facing lately? Inkinga yami kuba insizwa kusebenza. Izona engiba nazo because ngisebenza ngemshini ewu2. Anginawo umshini woku-embroider. Ilokho nje insizwa kusebenza engenazo nokuthi nginenkinga yokuthi angikwazi ukusebenza nge-deposit. I-problem yami ekusebenzeni nge-deposit umuntu unaleyanto ukuthi mase kunikile imali yakhe isikhwama siphelile. Akazi ukuthi indwangu ngiyitholile noma angiyitholanga. Abantu ababhalayo basibhalela umsebenzi, ufike nomsebenzi wakhe wenye inyanga. Awukwazi ukufika namhlanje uthi wena ngicela umsebenzi wami mina ngiyashesha. Wonke umuntu uyashesha. Yebo. So ingakho ngasebenzi nge-deposit. Kuye kube ukuthi ke kufuneka ngidayise, ngithenge indwangu, ngithungele umuntu and then anginikeze imali. So that's the process ohamba ngayo in order to... Yes. Okay. And how do you deal with my clients that don't understand the process yakho? Kufuneka ngi-understandile noma... And you did mention ukusebenza ngabantu kumele u-understand. Yeah. Kuyafana noma udayisa uyahlangana nomuntu othi angiyiphathi lento but kufanele ungacasuki. Yes. Ube nalokho ukuthi okay ngiyabonga. And mina ekudayiseni ngijabuliswa ukuthi umuntu ubuzile ukuthi siyimalini. Ngijabula ukuthi omunye olandelayo uzosithenga. Asishaye show and tell kancane. Show and tell. Obviously, viewers at home, you can see ukuthi Umama brought some of the stuff that she has created using her own God-given talent and her own hands. So, Mami, just walk us through how long did it take you to create Lo? How long typically? Ngiqede ngisho 10 minutes. Manje ngiqede ngisho 10 minutes. Before benginale yanto ukuthi ngiyakala ukuthi in fact siyakwazi ukwenza izikhwama nje eziyi50 ngosuku siyakwazi ukuzenza. So if mhlambe ngifika mina as your customer and I say I have the money for you to purchase a leather, I want a leather and I want it to be authentic, would you be able to do it? Yes. Would you be able to do it? Say one of the viewers at home is that client, where can they find you? I'm using my number, WhatsApp and cell phone number, but I'm not. I'll go Facebook. Well, Facebook, iy'ngane ezikhona Facebook, because na WhatsApp mina angikho busy ngaleyo ndlela kuwona. Okay. Because mina ngizidayisela nje ngezami inyawo. So ngeShepstone, ngeMarketing, ngeyiholweni, ngiyeThekwini, yabo. Afone kumuntu ode ngihlangane naye ngimnikeza. All right. Do you want to maybe say your number on screen so that abantu bezoyi? Oh, okay. Inamba yami ithi 073 53 02 734. Before we end today, almost every time. Okay. So right now I'm going to ask you this question. Do you think your business is the next billionaire business at KZN? Ngiyathemba. Yeah. Ithemba lami lelo. Because manje angisasebenzeli isinkwa kakhulu. Ukhona nomuntu onginikeza impuphu nesinkwa kulaba sebetohoza. So isifiso sami kuyileso. Kahle nje nomntwana bengifisa ukufundisa abantu abazofunda ukuthunga. Ngiyacela kumsebenzi nasezikoleni, yabo. Because ungcono ukusebenzela into eqondile. On June siye sibe ne-conference noma ngabe kephi conference ngiyaya ngenhloso yokuthi yimi esontweni ngiphethe izikhwama zesonto ezine-embroidery zase African National Baptist Church la ngikhonza khona.
So do you also do embroidery or unini supplier for embroidery? Ngiyahambisa nje bangibhalele isikhwama zamasonto, Apostoli, Wesley, Baptist, every lonjo lethile ilogo yakhe siyamenzela. Even as a skole siyazenza sinelogo. We heard it here first, folks. Inspiration and dedication that turned into profit. Umama Wongekile is the example and is the blueprint of hard work paying off. And I don't know about you, but I've been inspired by her story and just by her entire attitude on what life is about. We are going to take a quick ad break, and I will see you in a bit.